ngoba khona abashuthi abarongo akumele sishuthwe noma ubani kumele umuntu abashuthayo ba-right la akumele sihambe sishuthwe asamento Nkosi yami ngizonikeza nje umfowethu la yithuba umafutha emfene naye ichunu ukuthi benizwe inkulumo uthi sihambe kanjani kodwa cha kona sihambe kahle kakhulu sibonga ukuhlonipheka Sangena ngevosho ngale sikhathi anibancane nabo
ukusukuma kwenu kwenze ithemba la khona eSouth Africa nengqinamba ababhekene nazo nabo njengamaphoyisa ukucindezeleka ngoba phela kuyenzeka uthola ukuthi ngiphoyisa elincane khona umphathi wami kube khona engikubambayo umphathi wami ethi hayi miyeke lo muntu ngizodila ngaye entweni efana nobugebengu izinto ezivelayo nabo kodwa bajabula ukuthi ngoba nakho nina nisukumile isihlahla ke sima ngempande ngesikhuluma abantu abaphezulu leko parliament abantu abahlukumezekayo nina ngizocela ukunikeza ke abafowethu la ichunu noma futhi emfene ithuba ke benicacisela ukuthi meeting ihambe kanjani kuyabo cha angibingelele umholi wethu kaZwelonke uMacingwane induna uMbatha from eHillbrow Berea induna uMbovu from eOrange Grove noKhabazela induna yethu yaseYuve cha umuntu akasho ukuthi umhlangano ungene ngo10 ekseni sihlalile neziphathimandla zamaphoyisa zasemukela ngezandla ezinhle ezimhlophe sabambisana kumhlangano kwangakhona ubuhiqihiqi konke nje kuhambe kahle nenhlonipho asihloniphe ngayo amaphoyisa akujabulela kakhulu ukuthi sizoxoxisana nawo ngezikhalo zenu okuningi ke sivumelene nje ngako konke ebekade kufunwa umphakathi ukuthi kwenzeke okunye ke kwako ke ukuqhubeka kuyaphambili ichunu lizobe selikusho ke kodwa nje yonke into ihambe kahle ngani zakwethu Uyayivumela impi uyayivumela impi uyayivumela aqoshwa wahleka aqoshwa wahleka yakadla manje ikhulu wasukadla kwethu indaba ayisebenzi into esebenzayo manje iqiniso sibonga kakhulu kubaholi balapha eUven naseHillbrow inqophomlando izokwenzeka nganza kwethu kuneyindawo nje ezizinda zeyobisi emaduzane nje ngaphandle kokumemezela emphakathini ezovala nje thaqa ndobona futhi ngoba umsamo akufuneki usuphumela inqini awakuyibona inqini ibheke emsamo ngoba izinto ziyaphunyuka nabathathu basuke bekhona nasemaphoyiseni ke lapha ke asihloniphile amasteshi wala ekhaya maduzane ngoba njengoba siqizelela ukuthi sogijima impela edeladini kodwa hayi ukungena emphumela hayi ufuna ukubukwa nje uyabona ukhuluma into engenangqondo uqhamuke usukhuluma izinto ke usola abantu ungakazi usho ukuthi ngiyabonga ke ubanjelwe ilede ukhuphuka uyophezulu emva kwalokho uyalikhahlela uthi injalo ngoba usuphezulu uzokuyiboneke nondindo ndini ukuthi ke kunjani into eyenzakalayo la ukuthi maduzane kuzokwenzeka umhlangano ophuthumayo nabantu baseHillbrow nabaseUven abanentshisekelo yebhizinisi kodwa futhi sigcizelelile ukuthi abantu bakithi sebenathezeke kakhulu uhulumeni wanona wasona nje uhulumeni umhobona izwe loholela ngisho abantu ukuthi bayazala abantu abanqena ukuzala njalo ngolesihlanu yini na leyo nto leyo yenza ukuthi abantu bengabesaye emasimini bengakukhuthaleli ibhizinisi bengenzi lutho ngisho abafuyayo emakhaya baba bethu babefuyela ukuyibuka nje ujama ukuthi sibayini hayi ukuthi ngelinye ilanga kube ibhizinisi so into ebalekile ke njengamanje uqeqesho lwezamabhizinisi luzongena ngokukhulu ukusheshsha lenyanga nje isemanzi nizobona umhlolo bese kuphinde futhi bese kuzothi nabo labo abangaphandle abahosomabhizinisi bazobizwa ngokusemthethweni amaphoyisa nakho konke beseshwe ngawo yonke indlela yakhona ukuthi iliphi ibhizinisi abalenzayo eSouth Africa eligunyaziwe ukuba seSouth Africa bekubona ukuthi banaye yini umuntu ababambisene naye waseSouth Africa na ngoba umthetho uthi mangisuka la ngiyosebenza eChina no ngifika nento engeke eChina ngisebenza khona
ngebhizinisi fanele ngibambisane nowakhona hayi owakhona nje abe into nje engenamsebenzi walutho ngoba egcineni kosuku idingo zosuku nosuku zikhona emphakathini mawubona isitolo ukuzivaliwe ungazi ukuthi kuzokwenzakala kanjani baxoshile abantu bafika ogcina umphakathi usukuthukuthelela thina ukuthi sebehamba ke manje kodwa futhi manje ke uguquko kasiliboni ingakho ke sesinama date abalekile ukuthi sibe noguquko okwenzeka eClermont lapha ukuhlanganisa somabhizinisi bakhona ukuthi bayibambele kuzokwenzeka la eUville maduzane nase Heathrow emvana kalokho bese kubizwa umphakathi wonke kuvunyelwane ngemqathango nangendlela eyaphambili umama uStella Ndabeni ngikhulumile kakhulu neofisi lekamongameli ukuba asondele kakhulu endaweni enjengalezi angathuli kanjena liba lokumakeup ngoba her silence is too loud ngoba uStella Ndabeni uyena onikezwe irresponsibility ye small business cluster in South Africa so yonke lento esikhuluma ngayo ngoba olomonakalo ka 31 years odaleke kubantu bakithi begcine bengekho business equipped yabona bebehlula na ukulungisa ama cellphone elungisa ama Bangladesh yabona yonke lento kusumntelene ezokukhandela cellphone la bekhona abala eSouth Africa yabona abantu bala South Africa ngibona bazana ukuba ama customer ngisho nemsamo yethu basiphahla sithi sicela umsebenzi hayi ukuthi sifuna umnotho yonke lezo zinto ke ziyaphela ke manje kodwa bafethu ukubekezelelana iviki neviki nizobona umnyakazo iviki neviki nizobona umnyakazo futhi make babhetha ngizoba impela mina ngiyacabanga yakhala manje kubeka siphathe kahle singoniwa engeke silahlane ngishiyani mina endleleni angishiyani endleleni mina ngeke ngisikhahlele mina istepisi awe awuphakela nkosi yami ngiyakuthanda hey selu samphethe kodwa sasingasi ukwenziwa nje yabonga kwethu alright no sijabule kakhulu nani besiphethe kahle sibanikele feedback leadership yenu bonke kuhambe kahle Siyabonga station commander. Bingelele umcuno neenduna zonke lo nibingelela ukhipha inkunzi induna yaseOrange Group bingelele abaphathi bethu umphathi siyawemukela kakhulu amazwi akho siyathemba ukuthi mhlambe abafuthi kade ubambe nabo umhlangano bagxilile endabeni yamaphoyisa enu ngoba into eyinkinga inina bomaster lokho ngizokusho nina nihleli la ema-ofisini amaphoyisa enu niyawakhipha ukuthi awabhekela etradini ebopha ama-foreign bawabopha nini yabona mophuma ngesitradini la kunamazimba abahlala edakiwe la ahamba ngeemoto aboshwa nini averifya nini ukuthi alamaphepha noma wanawo abaphoyisa enu akenikhetha umthetho emaphoyiseni enu awayeka amantshontsho la eRocky bokunini kade ngila bokunini bengile ephinduna ukukhabazela bengila ngomsomluko bokuboshwa la eRocky kodwa kunamaphoyisa enu abegqoke private bengiwabonile abegqoke private yiwona backup lama Nigerian agcwele la eRocky khuluma into engiyibonile mina khuluma into engiyibonile engisangabona ukuthi amaphoyisa abegqoke private ama-Nigerian athi office baphethe ibhanga bagqoke private amaphoyisa agqoke uniform agijima abopha abantu kukhona njawo ukhaya agqoke private ezakule yabo kunenkinga sinenkinga namaphoyisa akeniqinisa umthetho baphathi bama-police station akenibophe amaphoyisa enu yabona inkinga esinawo le-South Africa akaze sizwe kuthiwa i-police station ethile iphosha amaphoyisa angaka ne-corruption naphosha nini amaphoyisa into esiyiqalayo nje abaphathi bethu akeniqinisa umthetho la iphoyisa maphumela lazi ukuthi liyosebenza
yabona because ngeke wazi eZimbabwe ungazi ukuthi okwenzani usuka eSouth Africa kodwa amaZimbabwe amaNigerian bagcwelelana babhizi bakhipha imali banikeza sinenkinga bafowethu asinazi indawo zokuhlala lokhu nizokwemukela nje ikhalo zethu kodwa asizenza ikhomeni kahleni bafowethu kahleni umphathi nje ngokumele asho nayo ukuthi cha njengamanje uzobopha uzosebenza uzokhipha amaphoyisa ukuthi nje cha uyemukela ikhalo zethu bazwile okay ukhulumile labantu bemume kodwa thina sina akaza ukuthi cha sengizosebenzisana nani manje mphakathi amaphoyisa amazobopha mofaya Ngibekelela ngaphambi ukuthi mhlawumbe eze umphathi cha bafowethu ugcwensa lo sesikhulumile bafowethu sesikhulumile le ndaba la ngaphakathi sabonisana kahle uhlelo lolu enduna ukuthi bekuboshwa kanjani luzo uyazi ngani kukhona uhlelo olunye okade sibhizi ngalo lokuthi kuzoba khona ama-patroller la ngaphakathi azohambisana namaphoyisa nama-CPF lokho konke kuzoshesha yabo so ke sekuzoba lula ke manje ukuthi kutholakala iphoyisa eno-corruption nephoyisa libopha ngaphela utshuka noma kanjani kumele athi azophela umsebenzi ngo babumbo ngimsile babumbo yes babumbo ngimsile babumbo siyaphika manje kancane njengoba sisuka la siya e-police station eNowood e-police station lapha eNowood njengoba ngikhona ngibhekile lapha sihambise imemorandum yokuthi siyavala izitolo amaphoyisa khona agijima ayotshela abanikazi betolo ukuthi meke bafika labantu laba sizobabopha nangu umnye ubaba ntate Msamayo oza uyibaba lo besigijima naye la eNowood kune list yabantu okumele mababoshwe namanje abanye ngesigijima ama-court isigijima nama-lawyer siboshiswa ama-Nigerian ahajeke izindlu alwa nama-South African lawa amashayo ukuthi siyakubona uyamasha phuma endlini yami ume ngabe bangabe thina sibiza amaphoyisa awafuni ukuzosebenzisana nathi kodwa mafika iNigerian ayaphuma amaveni ayobopha umuntu sinenkinga eNowood Bacorrupt. ipoint Bafana baba-Nigeria. inkinga yesithu esinayo sisema ngabe sikhuluma lapha kunenkinga lapha ethu kune station command kune vice station command le vice station command ayifuni isikhulumane no station command ithe yona masikhuluma indaba yongena izindlu door to door yathi must lethe ilist yezindlu bona beyosebenza inkinga esinayo so engibeka kubaphathi bami ukuthi kumele ukuthi siye lapha njengoba nje siya lapha sifuna station command baphathi bami okumele sizomtshela ukuthi sinenkinga kanje namaphoyisa ayo amaphoyisa awabophi all over ayakoleka e-Orange Group itolo zabantu bokufika zivulwa amaphoyisa zivalwa amaphoyisa ebusuku ngabo 1-2 lama-Nigeria ngalala wathola ehleni namaphoyisa bepansana iphoyisa agqoka uniform lipanswa yi-Nigerian babamba ama-meeting ali kwenzakala ama-Nigeria ngalala ngabo 1-2 corruption kunenkinga esinawo thina somphakathi kunenkinga futhi abaphathi stage abanayo abangayazi bona amaphoyisa afuna ukuthi amaphoyisa ayakoleka amaphoyisa a-involve ezindlini ehajekile elinye iphoyisa litshela ukuthi linezindlu eziwu-7 eNowood lesikhuluma ngazo kuhlala ama-Nigerian liyakoleka khona yabo belikhuluma ngathi liyajoka nami lithi nezindlu eziwu-7 liyakoleka khona yabo mangifika ngibuza kuleli Nigerian ukuthi apha amaphepha uhlela la lifonela amaphoyisa mafika iphoyisa kimi ezingikhomunity alikhulumi nami limbuzo olukwenzakalani lifika straight siya kuleli Nigerian okay bakhuluma la malibuya lapha liza kimi selizomgcethela ukuthi lizombopha but alibuzanga kimi
as a South Africa, as a citizen of the country ukuthi kwenzakalani nentoni lena nje ngizokwenza Abadayisi. mina lona sezobopha Abadayisi. Sela. Eh, la journée là que comme passé. La journée là.